umlandeli we-Owe-Gcokama Elisha usedelele abalandeli bakaKhuzani. Ya Nkunzi uyaphila. Kuyiqinisa impela ukuthi mawufuna ukuthatha umfazi obekezelayo ufuna uthathela kubalandeli bakaKhuzani. Noma ungahamba ngoDisemba uzobuye ngoDisemba osayo balokhu behlezi belindile. Siyanibongela bafowethu. Kabe yami fokale ngode ukuthi nikwazi nje ukuhlala nibekezelela iCD lokhu na Disemba odlule nilinde lo Disemba futhi. Seniqalile manje nifaka nama-order. Cha, kuhle ukubekezela. Kuthiwa ukubekezela ke kuzala impumelelo. Siyanibongela kakhulu. Yazi ngiyafisa nami ukubekezela. Manje inkinga akuvumi sengaso ngajoveka ngapha emdletsheni. Unyaka nonyaka sithi singena ezintweni sithi nje into ingaphele emlonyeni. Ayu, sikhumba senje endala.